Uyayazi lento eyenziwa abantu bakithi uma sebezoke begxeka usopolitiki bamgxeke baze bamthuke. Abanye bamthuke ngisho ku-social media. Mayeke waqhamuka bayaphushana. Lo okuwuyena okade egxeka kakhulu ethi angiyiboni nje mina into yalo muntu, uyabheda lo muntu. Mina nje ngidumisa ubala nje kulo muntu, ayikho leya nto yalo muntu, ngimnyanya kabi. Wena ungaze usabela impilo yalo sopolitiki ukuthi uyazi uma engaqhamuka lo muntu engamenzakalisa, kodwa uma eqhamuka usuke seyiphusha abantu ejaha ukuyoshutha naye, ejaha ukuyomxhawula. Umxhawula azathi hey, lesandla ngeke ngisigeze namhla ngixhawula umuntu omkhulu. Uzwe indoda isho njalo, ubaba womuzi ethi hey, isandla ngeke ngisigeze namhla ngixhawula umuntu omkhulu. Hey madoda, hey siyabonga mhlonishwa. Siyabonga mhlonishwa. Abakubeke manje, ngcono bavele bakunike ube umengameli, phatha manje. Hayi ngeke kodwa izolo kade emgxeke ethi hey, mina ngikwa kuya lapho kulowo mcimbi, lo mntweni lona, lo ngqongqoshe wena okuthiwa uyeza, mina isikhathi saleyo nto nje mina loya muntu nje angimfuni kabi, loya muntu angimfuni kabi. Mina ngishe ngaqhamuka la, mina ngishe ngaqhamula ngabona, ngavele ngisukume ngihambe, kodwa maye sefikile sekuwuye useyagijima uyoshutha naye, useyomxhawula. Abasezi kusigeza isandla. Kuma-celebrity abaculi, uthi udlala ingoma kamculo othile uzwe sebethi angiyiboni nje mina into oyiswa la, angiyiboni nje into eniyizwa la, lento iyabheda, lo mculo walo muntu uhlakazekile, angimfuni kabi. Anela ngaqhamuka wuye kuqala nothi niyabona sephosta iy'thombe kade sehlangane naye ndawana thile, aze abhale i-caption, ngaze ngabusiseka namhla ngibone umculi usibanibani, thina sisey'ntweni sihamba nabantu abakhulu, ngoba abantu phela bancane ukuthi ahlangane nomculi noma usaziwayo e-mall noma mhlampe emcimbini thizeni kwi-event, ahlangane naye ashuthe naye. Uyombona sefaka isithombe siposte ebhala i-caption ethi sobanjwa ulwandle, thina ngizima kabi, ngihamba nabantu abakhulu. Unamanga kahambi nabantu abakhulu, behlangane naye beshutha naye bebaningi. Isono ukuthi lowo muntu ulivezile ithuba lokuthi abashuthe naye ngoba bayafisa, bayamthanda. Yena usehamba nabantu abaphezulu ngalokho, kodwa izolo kade egxeka bangagxeka Patrice Motsepe, umuntu okuthiwa ucebe kakhulu lapha eNingizimu Afrika kubantu abamnyama, kodwa umzwethi anamali loya muntu. Khona-ke leso sitayela-ke esenziwa abantu bakithi, angazi basenza kanjani. Ngibone ngifundise, ma ukhona lapho uyibuka le video ubuke ungifundise lesi sitayela sokuphika umuntu okuthiwa unemali. Usibanibani ayikho leya nto, akuyona imali yakhe leza, iy'mali zabelungu. Ayikho leyo nto. Lapho yena ulambe eswini, akanamali, useze wakhuthuluza ngisho le ka-Live Better. Yabo uma usudlele ka-Live Better kwi-account yakho yaka-Capitec, ila usuke khona ukuthi ngampela kumbulwa kwembeswa, futhi akumbulwa kwembeswa, kubonwa ngokusa. Ngcono nokumbulwa kwembeswa. Cha, mina ngikhuluma ngomuntu okubonwa ngokusa, kodwa umzwe egxeke ethi abanamalo la maphosa, ayikho leya nto leyana. Manje kodwa maye seqhamuka lapha lo la maphosa ongenamali, ugijima bona kuqala beyoshutha naye, umbona seshaya iselfie ngemobhisela evele esixukwini, imodel futhi nakhona ka-1991, ama-cellphone esena-aerial end edonswa kanje, nesivalo esasivuleka simboza umlomo sithi, umbona seshuthe ngayo, ulwela ukugcina evelile ne-celebrity. Kodwa izolo kade eligxeke ethi alinamali futhi ayikho into eliyiculayo.